Kanti siyibandla thina, singumlobokazi wakuhlu lethu, singumakoti kaKristu, sine-engagement ring, sinesibambisi esiwumoya ongcwele ofakaza enhliziyweni, silikhopha ifa lethu. We are the church, siyibandla thina. We are the church. We are the church. We are the church. Hey, hey. Sibandla thina. Hey, hey. Jesus, Jesus. We are the church. Ingakho masihlangene siyicreation, akuveli ukuthi mina ngivela kuphi, akuveli ukuthi mina ngivela Faith Fidelity, akuveli ukuthi mina ngivela Assemblies of God, akuveli ukuthi mina ngivela Gospel Assemblies, akuveli ukuthi mina ngivela Shekinah, but ngivela ukuthi mina ngingumlobokazi, mina siyibandla thina. Siyibandla thina, ingakho singeke sibukelane phansi sithi wena nibancane kuwena ishondo ngakho uqualify ukubala. Siyibandla thina. Jesus, hlangana mhlatho wazanayo awukosi abahlanganeni bakithi ngoba siyazulwini sonke kuyoba mnandi, sasihlali sisonke ezulwini kuyoba mnandi. Abanye basadidekile ukuthi ngabe sikuphi kodwa ke sesikho